Lo mndeni ufuna ubulungiswa, uthi ilungu lawo alingcwabekanga ngesizotha ngenxa yokuba budedengu kwenkampani yabangcwabi obese kuphele iminyaka beyikhokhela, iDikwena Funeral Parlour. Ubolile umzimba wakhe, sowumoshakele. Then ifamily yathi, "No way, asinokwazi ke ngoku ukusebenza ngomntu, so asinohlambisa umntu onje." Asiyazi nokuthi singcwabe yena ngoba bungeze noba besebemchipa lapha emathuleni, impukane beselizigcwele la kwi-casket. Uthi le nkampani yabangcwabi yala yaphetha ukufaka umama u-Esther endaweni egcina izidumbu ngenxa yesisindo sesidumbu sakhe, nokwaphoqa ukuthi angcwatshwe isidumbu sakhe sesonakele. Fika amaphoyisa, bakhona uku-accessa ibody. Ibody bayithola on the floor kwi-cold room, kwi-tray. Le cold room into engathi yifeni, iblowa nje umoya obandayo, kuyanuka, umoshakele, awungeze ukhone nokumbheka. Uqhuba uthi bese kuphele iminyaka eyi-11 ukhokhela le nkampani nyanga zonke, kodwa-ke akukho nokukodwa owakuthola okuhambisana nemhlomulo. Masibabuza, which means le mali ye-10 years ihambe ngedrain. Lo mama oyimanager wavuma nalo bafo wakithi, ubhuti wami, wathi, "Yebo, imali yenu ihambe ngedrain." Inkampani yabangcwabi iDikwena Funeral Parlour ithi isidumbu sasilokhu siqumba ngenxa yemishanguzo eyayidliwa umufi. Nomndeni waziswa ngesimo sesidumbu ukuthi angeke sisakwazi ukungena esiqandisini. It was because he was a chronic person and then was on medication. People who are on chronic medication, when once they die, they swell immediately, they die. So the scenario there, it was not how they reflecting it. So we called the family to advise that let us bury the mother and rather than waiting for the whole week so that she doesn't become any bigger. The family refused. Kuneminye ke futhi imibuzo esiyithumele lenkampani, kepha ayiphendulanga. Emva kokuthi lo mndeni uxoxisane nathi ngalolu daba, inkampani yabangcwabi ivele yathumela lencwadi ibahoxisa njengamalungu ayo. Ngokusho kwesikhungo esibhekele ukuziphatha komkhakha wezimali, i-Financial Sector Conduct Authority, iDikwena Funeral Parlour yamiswa ekutheni isebenze kusukela ngo-2020 ngenxa yokungalandeli imigudu efanele. Kodwa-ke namanje isasebenza.